uJesu Kristu inkosi bazalwane uyabusa kuze kube phakade. Ngiyabingelela kakhulu kwelihle igama lakhe. Siyabonga ukuphinde sithole leli thuba futhi la sibheka khona izwi likaNkulunkulu eliwuhlakanipha kithi. Ngiyafisa-ke bazalwane kule video ke sibuke kafushane ngokuhlakanipha kaNkulunkulu esiphiwe uMoya Oyingcwele, izwi kaNkulunkulu. uJohane chapter 10 verse 10. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. I-NIV lengifundayo. Isela alizile kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. I have come that they may have life. Ngizile ukuthi babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Right. Lana sithola i-vision kaSathane ezweni. Isela uSathane, ithief uSathane. Noma yini ekhona ezweni. Inhloso kaSathane uyantshontsha, abulale spiritually, abese eyisa abantu ekubhushisweni kwaphakade. Mhlambe singabuka lesi sisho bazalwane. I-world system is designed to destroy people's lives. Only the strong will survive. Isystem yalelizwe ikhandelwe ukubhubhisa impilo zabantu. Ilabo abastrong kuphela abayophepha, abayophila, abayosinda. Umbuzo uthi-ke obani ke labo-ke abastrong? Ithi inkosi uJesu, mina ngize ukuthi babe nokuphila, babe nakho ukuchichime. Only the strong that will survive kwi-world system, kwi-destruction that is caused by impilo yalelizwe. Obani abantu abastrong? Those who are strong are only those who are in Christ Jesus. Only the strong will survive. You cannot be strong without Jesus Christ. It is only Jesus Christ who will make you strong. You want to be strong? Come to Jesus Christ. Inhloso yalelizwe, system yalelizwe isethwe, idesignwe ngendlela ukuthi yabulala. Sibonile impilo zabantu ifile. Abantu bafile emotional. Abantu bafile spiritual. Abantu bafile physically, bangcwatshwa abantu. Befuna ukuphila kwalelizwe. Abantu bafile mentally. Ubona ngathi umuntu ufile mentally. Yabona umuntu mabe ethi ngeke akwazi ukuphila ngaphandle kwemfundo yalelizwe. That person is dead spiritually and mentally. Yabona mayethi umuntu akukho ukuphila. Kungenzeka kanjani uma ngeke umsebenzi kuzophila kanjani? Abantu mabe ngasebenzi kuzophileka kanjani abantu mabe ngasebenzi? Yazi lo muntu ofile mentally. Bangana abantu abahleli abangasebenzi. Mhlambe nawe nje ubuyibuka le video nje. Wahlala esithi isikhathi ungasebenzi, mhlambe futhi kuyimanje awusebenzi, awuqashiwe, kodwa uyaphila. Kunabantu bakini abangasebenzi, kunengane zakini engasebenzi. Kunabantu abaziyo abase bafa bewufuna umsebenzi bengawutholi. Kunabantu aseba give up ekufuneni umsebenzi. Kodwa babulawa ngendlala ngoba babengalali bengadlile. Ukubuza umbuzo onjalo ukuthi kuzophileka kanjani ngaphandle ukuthi abantu baye ekoleni, ngaphandle ukuthi abantu baye emsebenzini baqashwe, ngaphandle abantu ukuthi baye ebhedlela. Khona abantu abangayithanda ibhedlela, khona abantu abangawadla amaphilisi, abakholwa abasindisiwe, abalifuni iphilisi, abasifuni isibhedlela.
You know such people. Okwazi ukuthi umuntu mabe ethi ngeke sikwazi ukuphila ngaphandle kwemfundo yesikole ngeke siphile ngaphandle ukuthi siye emsebenzini. Nkosi yami ngicela umthethelele lo muntu lowo ufile spiritually, ufile mentally. Uma ubona abantu belwa bakhipha ingane ezikoleni, bakhipha ingane bakhiphe bafuna abantu basebenze baqashwe, okwazi lo muntu ukuthi ufile spiritually. Bengifuna ukusho lokho kule video bazalwane, egameni lenkosi uJesu, ukuthi world system is designed to destroy people's lives. Only the strong will survive. Awukwazi ukuba strong, awukwazi ukuba namandla, awukwazi ukuqina, awukwazi ukuma ngaphandle kaJesu Kristu. And ukuba kuJesu Kristu, ukuhlala noJesu Kristu kusho ukuthi uhlele entandweni, uhlele ezwini lakhe full time. Ngaphandle kwamazwi kaJesu, you are dead. Ngaphandle kwamazwi kaJesu, ngaphandle kwemfundo kaJesu, you are dead. Imfundo iyabulala yalelizwe. Abantu bafile ekoleni, abantu bafile emsebenzini. Ukuhlukana nezwe ikhona kuphela okuzokwenza ukuthi sihlangane sibuyisane noNkulunkulu ophilayo. Separation with the world means unity with our heavenly Father, the living God. Ukuyihlukanisa kwethu nempilo yalelizwe, namathemba lelizwe, ne-lifestyle yalelizwe kusho ukubuyisana kwethu noNkulunkulu ophilayo ngoJesu Kristu uma simvuma simamukela abe inkosi nomsisi wempilo zethu. Ukumukela uJesu Kristu abe inkosi nomsisi wempilo zethu kusho ukuhlukana nezwe, kusho ukuhlukana nendlela yokuphila lelizwe. And lokho kusho ubunye noNkulunkulu wethu osezulwini. So ngifuna ukudlulisa lawo mazwi bazalwane. Lelizwe lilimele, abantu kulelizwe balimele. Kudingeka abantu who are going to be a courage kwabanye abantu. Ngokuba kuJesu Kristu, you can be a someone's courage. Ngoba isikhathi ukuJesu Kristu uphila amazwi kaJesu Kristu. Abantu bakubona ujabule uthokozile, abantu bakubona uphumelela. Angisho ukuphumelela lokho konakalisa abantu engqondweni. Ukuthi umuntu abaphumelela basenemonto bese esebenza. Ngisho ukuthi ke ukuphila namhlanje uphilile kusasa uphilile. And usentandweni kaNkulunkulu uthokozisa uNkulunkulu. And ujabule ebukhoneni bikaNkulunkulu. Impumelelo leyo. Uyadla ushoda ulala ungadlile, uyambatha, une shelter, impumelelo leyo. uNkulunkulu uyahlangabezana nezidingo zakho zosuku nosuku, impumelelo leyo. You can be someone's courage, not discouragement. Ukuphila kwakho wenza intando kaNkulunkulu. Ukuphila kwakho unqoba ngenxa kaJesu Kristu. Ukwazi kwakho ukwenza izinto ethokozisa uNkulunkulu, uyiyeke ezingamthokozisa uNkulunkulu. Umuntu osekhathele ilezi zinto ezingamthokozisa uNkulunkulu, oseyisigqila sazo. Uma ezwa ngawe ebona wena uthokozisa uNkulunkulu, ujabule kuNkulunkulu, uphila kuNkulunkulu ngoJesu Kristu, umnandi, ungenankinga, ungakhathazekile, uba inkuthalo, uba inkuthazo, uba icourage kulo muntu osekhathele kuleya mpilo. Ngikhuluma ngento practical bazalwane. You can be a disappointment kwabanye abantu ukuthi uyekile umsebenzi wayeka isikole. Kodwa ngicela wazi ukuthi khona umuntu ongazi ukuthi ngingaphila kanjani ngaphandle kwesikole, but ngiyafuna ukuphila ngaphandle kwesikole, ngiyafuna ukuphila ngaphandle kwemfundo yalelizwe, ngiyafuna ukuphila ngaphandle kwamaphilisi, ngiyafuna ukuphila ngaphandle kokuthemba odokotela noma medical aid, ngiyafuna ukuphila ngaphandle kwemisebenzi, ngiyisigqile emsebenzini, angisawufunda umsebenzi, but angazi ukuthi ngenzeka kanjani, abangiyazi enye impilo. But wena uma uthatha isinqumo sokudela konke kwalelizwe, uphilela uJesu Kristu nayedwa, bese uyafakaza ukuthi kuyenzeka, you become a courage to that person. Be someone's courage, not discouragement.
lelizwe liya-destroya. Imishini yalo is to destroy people's lives. Kodwa wena ungaba umakhi wey'mpilo zabantu. La usathane bethi uqedile khona uJesu Kristu kuwe akhe iy'mpilo zabantu, abuyisele iy'mpilo zabantu esimeni. Bengifuna ukusho lokho kule video egameni likaJesu. Amen.